uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalesi sikhathi ukuthi usasigcinile. Cela sikhuleke. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, musa nothando lwakho. Siyabonga ngosuku sinakekela. Siyabonga ukusihawukela. Siyabonga umusa nofefe lwakho usuku nosuku. Sibonga ukuthi inkosi elungileyo uyadala izinto ezintsha nasey'mpilweni zethu. Sibonga ukuthi nalapho Nkosi sesilahla ithemba usipha amandla amasha. Sibonga ukuthi Nkosi nalapho sesikhathala siyavuseleleka ngamandla osipha wona. Sikunikeza udumo Baba wethu ongcwele, siyazi ukuthi nasebumnyameni wena uyaveza ukukhanya. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho eliyisibani nasenyaweni zethu. Siyacela-ke Nkosi usikhanyisele lona, usipho ukuba siliqonde, ulibiyele uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Ngibingelele-ke bazalwane kabusha. Ngizoxola-ke nginomkhuhlane. Ngiyazama nje, ngizozama ukukhuluma kakhulu, kodwa-ke izwi liyakhathala lona. Ngizocela-ke sifunde encwadini ka-Isaya. Sofunda nje Isaiah 65. Sifunde uvesi 17 no-18. Kufundeka kanjena-ke. Isihloko engisipha lo mkhuleko wethu namhlanje sithi uNkulunkulu uyadala izinto ezintsha. Sifundeni-ke. Ngokuba bheka, ngiyadala izulu elisha nomhlaba omusha. Izinto zakuqala azikukhunjulwa, zingene enhliziyweni. Kepha jabulani nethabe kuze kube phakade ngengikudalayo. Ngokuba bheka, ngilidala iJerusalema libe ngokwethaba, nabantu balo babe injabulo. Ngicela futhi sifunde ku-Isaiah 43. Masihlehla kancane nje emabhayibhelini ethu. Isaiah 43 verse 18 no-19. Othi u-18, ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazindli ngezindaba zasendulo. Bhekani, ngiyakwenza okusha. Kuyaqhamuka manje, angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasibi. Sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho uJesu Kristu uyinkosi. Nansi-ke bazalwane indaba esikhuluma ngayo. uNkulunkulu udala okusha. Uma ngabe uNkulunkulu edala okusha ey'mpilweni zethu, usuke efuna ukuthi sibe yizidalwa ezintsha. Lisho njalo-ke izwi kaNkulunkulu ukuthi uma ngabe siphenduka, uma ngabe sishiya iy'ndlela zethu ezindala zakwenyama, silandele uJesu, senze njengalokhu uJesu enza, siphile njengalokhu siyaliwe ngabapostoli, siba yizidalwa ezintsha. Ngoba uma sesivuma izono zethu, siyashintsha, singasabi umuntu wenyama, singasaphili ngokwenyama, bese siphila ngokukaKristu. Njengoba lisho izwi kwabaseKorinte, lapha kwabaseKorinte besibili, chapter 5 verse 17, uma sizodlephula phakathi ivesi lithi, kanjalo uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha, okokuqala kudlulile, bheka, sekuvele okusha. Kusho ukuthi kune-process. uNkulunkulu udala into entsha ukuze endala ingasakhunjulwa.
Lisho njalo ivesi esingene ngalo ukuthi asingasakhumbuli izinto zasendulo. Uma ngabe ubungazi ngiyisidakwa ngiphuza utshwala, sengikuKristu manje, angisabuphuzi lobo tshwala. Ungathi uma ungibona ngijabule bese uthi hey phela wayevele edla amanzi, kusho ukuthi usadakwa namanje efihla. Sekuyisono leso mzalwane, usuthatha nalokho kwami ebengingakakuvumi usukufumbela kuwena. So uma ngabe-ke uNkulunkulu edala uma esethi bheka sewuyisidalwa esisha, usho ukuthi musukusaba uthola umbandakanyeka ey'ntweni zasendulo. Uma ngabe kade uhamba nabangani abaphuzayo, ungabe sahamba phela nabo ukuze abantu babone ukuthi wena usuyisidalwa esisha. Uma ngabe kade uhamba nabangani abenza mhlawumbe ubugebengu, musukusahamba nabo. Khona abantu bezobona ukuthi uNkulunkulu udalile into entsha kuwena. Uthe uma ngabe uphenduka uzivuma uzishiya izono zakho, njengoba incwadi ka-1 John isho chapter 1 verse 9. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile ulungile uba sithethelele, asihlambulule kukho konke okungalungi. Uma sesihlambulule kukho konke okungalungi, kusho ukuthi sesiyisidalwa esisha. Kusho ukuthi uNkulunkulu usedale okusha kuthina. Kuzoshintsha imicabango yethu, kushintshe izizindlo zethu, kushintshe ukuhamba kwethu, kushintshe ukwenza kwethu izinto, kushintshe ngisho ukukhuluma, kushintshe ngisho ukubheka, ngoba sesiyisidalwa esisha. Uma ngabe kade ngikwazi ukubona ukuthi uSibanibani akayilutho ngoba akanamali, uma sengiyisidalwa esisha sengizobona umfowethu, angizukumbona engenalutho. Uyazi ukuthi indaba yokushintsha kweso lo muntu, uma ngabe uJesu ekhuluma ngokuthi akusiyo ingozi okungena ngomlomo, okuphumayo okuyingozi ngoba kusuke kuphuma enhlizweni. Iqiniso, iso lomuntu lisho ingaphakathi lomuntu. Uma ngabe ngibona ukuthi hawu uSibanibani mubi, mhlawumbe uSibanibani uyisoni nje, kusho ukuthi ngoba mina ngibona ngimcabanga kanjalo ngaphakathi, kanti mhlawumbe akunjalo. So uma ngabe sizobheka ukuthi uNkulunkulu ulunge kangakanani kuthina, uvela senze sibe basha. Awucabangi, cabanga, ngoba uJesu uthe mayesifela, ngiyamthanda uPawulu uma lapha kwabaseGalathiya mayekhuluma esethi akuseyimi ophilayo kepha uKristu ophila kimi. Ngiyayithanda leyo nto ngoba ungenile uKristu kuPawulu. uPawulu washintsha. Awucabange uma singathatha uPawulu simbe uPawulu, kuthiwa wokuqala nje wayefundile kakhulu imithetho yabaJuda, wayesazi imithetho. Efunde phansi kukaprofesa owayaziwa ngaleso sikhathi uGamaliyeli. And uPawulu wayethole amagunya ukuthi kusho ukuthi uPawulu wayesatshwa. Kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu udala into entsha, udala ukwenza isidalwa esisha, esikhundleni sokuthi abantu bamesabe uPawulu, uPawulu kwawuyena osesaba ukubulawa, owazi ukuthi uzobulawa. Kuyena kade ebamba abantu amakholwa, ewayise ekuhlulelweni ukuthi abulawe noma ashaywe akhandwe ngamatshe. Sashintsha isimo. Yingalokho uPawulu ethi akuseyimina ophilayo. Lokho ebengakujabulela ukukwenza, ubamba amakholwa, nami sengingomunye wabo, sengingumzingelwa kwasanami kanye nabo. So uma ngabe uNkulunkulu ekudala ukuthi ube musha, musukuyenza bukhuni inhliziyo yakho. Musukuyenza uma ngabe uNkulunkulu efika kumuntu, uthi esenqonqotha uvula, uyashintsha, kuphela umina, kube uKristu ophila kuwe. Uma ngabe kuwuKristu ophila kuwe,
uthando luyaphuphuma kuwe ngoba uKristu wasifela ngenxa yothando. Uzwelo luyaphuphuma kuwe. Cabanga uJesu kuthiwa wasizwela isixuku ukuthi sekuyinsuku simlandela ukudla kukho. Uzwelo luba khona kuwe. Uma ngabe uyisidalwa esisha kuba nezinto obukade ungayicabanga ukuthi ungazenza noma ungaba yizona, kodwa uyithola usuyizona. Uyazi ukuthi uma ngabe kade ujatshuliswa nje ukuthi ngenza i-shopping ngiyaphuma mangisedrobheni akwenzeki ngingabuyi neshethi noma nesiketi noma nani. Uyithola usukwazi ukuthi omunye onenkinga uthi angizukuthenga le ngubo engiyibonile, ngizonikeza lo imali ngoba uyidinga kakhulu kunami. Kuyenzeka futhi uthi usuyithengile ubone omunye eyidinga kakhulu kunawe uyidlulise, usuyisidalwa esisha. Kodwa uma usaqokelela kuwena izinto awukakabi yisidalwa, uKristu akakaphili kuwe. Kusho ukuthi usaphila wena uthi nje umembathile uKristu, akekho ngaphakathi. Uyisembozo, cashe ngaye. Ngiyakhumbula ukuthi ngesinye isikhathi umpostoli washumayela ngakho ukuthi khona into ababemthinte ngayo wathi mayithinta ngalesi sandla abantu bawe, then izwi lase liyamtshela ukuthi bafranta ngami kodwa ngikho. So ungafranti ngoJesu, ungamenzi uJesu. Angazi ukuthi ngizokubeka kanjani ngesiZulu ukufranta, ukuthi umenze yena, umbeke, umveze kanti wena uveze iphepha, akekho yena. Siyesibone uma ngabe kubhikishwa abantu baphathe ingqwembe, imibhalo suke beyibhalile isuke kungeyibona, kusuke ngesiyo amagama abo, kodwa kusuke kuyizinto abayicabangayo nezinto abayifisayo. So uma uphethe uqwembe, uphethe igama elibhalwe uJesu Kristu, uliphethe engekho kuwena, kusho ukuthi ufrante ngayo, umenza iplakadi. Kanti uma ngabe ekuwena, ephila kuwe, wena uba yisidalwa esisha. uNkulunkulu uyadala okusha. Uthi-ke laphayana ku-Isaya, uthi kuze kube khona ngisho imfula kwaHlungaseni. Uma ngabe silibheka leli vesi, sike sakhuluma ngehlane nje ey'nsukwini ezingengaki. uNkulunkulu uyayiveza indlela ehlane. uNkulunkulu uyakudala ukuphila la ungacabanganga khona ukuthi ungaphila. uNkulunkulu uyawaveza amanzi okuphila, uphile usehlane. Ubone uyavuka kanye nabo abangeke ehlane. Uthi unenkinga enkulu engaka, abantu bathi hayi uzoyibulala usibanibani, bakubona uyavuka, uyaqhubeka, uyaphila, impilo iyaqhubeka ngoba uNkulunkulu odala izinto ezintsha. Futhi uthi umusa wakhe noma isihawu sakhe sisha zonke iy'nsuku. Akuthi ngoba izolo namhlanje mhlawumbe ngizolala nginosizi, mhlawumbe ngiphatheke kabi, kusasa ngizovuka ngisenasame usizi. Kusasa kuzobe khona ithemba engizolithola ngoba isihawu sakhe sisha zonke iy'nsuku. Ngakusasa kuzoba khona okunye okuzoqhamuka. Ngike ngabhekana nesimo la kuye kwashonwa kwalandelwana nje ekhaya. Ngase ngisaba ukuyokleyima kuma-insurances into zokungcwaba ngenxa yokuthi kwakulandelwana eduze. And ney'madlana engangisuke ngikade ngikhave ngazo zaziyincanyana ngoba nomholo wami wawumncane ngaleso sikhathi. So kodwa ngangithi uma ngabe ngifika ngisaba ukuthi bazothi hawu wena 2 months ago bewula uzokleyima usubuyile futhi. Ngiqhaqhazele kodwa mase benginikile ngibonga uNkulunkulu ukuthi hawu libe khona libuye ithemba ukuthi hayi ibhokisi kuzophuma ukuthi kuzophuma ukuthi kuzophuma. uNkulunkulu usipha ithemba elisha every day ngenxa yokuthi isihawu sakhe sisha
zonke iy'nsuku. Kodwa uma ungambheki, uma ngabe ungaphili uJesu engaphili kuwe, wena ngeke uzuze ukubone isihawu esisha sikaNkulunkulu empilweni yakho, ngoba uzobe uthi ngizokwenza ukuthi nokuthi kuhlangane kube ukuthi. Kanti uma ngabe usufile maqondana nomthetho, ungasasabi lutho ngomthetho, uma kufika amaphoyisa kwakho uyaphuma ukhululeke ngoba uyazi ukuthi ngimsulwa. Uma umiswa ngamaphoyisa endleleni uyama ukhululeke ngoba uyazi ukuthi ngimsulwa. Ngiphethe la, nansi ilokhuzana yami. So bazalwane, asiqhubekeni nje simkholwe uNkulunkulu. Ngisacela ukumisa abazalwane la, angiboni ukuthi kwenzekani manje. Uma ngabe-ke sizoqhubeka abazalwane simkholwe uNkulunkulu ukuthi uzodala okusha ekuphileni kwethu, nalusizi, nanhlupheko, nakugula, nasifo, nani. Sizoba nokukholwa ukuthi kuzodala okusha. Ngikhumbula omunye umfundisi usanda ukudlula, usandulela enkosini, washo kanjalo bethi abasayiboni inso yakhe. Wathi uNkulunkulu uzodala entsha, ngoba wayazi ukuthi uNkulunkulu uyadala izinto ezintsha. Bazalwane, uNkulunkulu uyadala izinto ezintsha. Namhlanje ngifuna ukusho lokho nje ukuthi empilweni zethu uNkulunkulu uyasidalela okusha. uNkulunkulu ukuthi sekuvaliwe, kwavalwa kwathiwa thaqa, ukuthi wena uzokudlula, avule indlela ngoba udala izinto ezintsha. uNkulunkulu uyamkhumbula umuntu. Wamkhumbula ngisho noNowa ney'lwane ayey'fake emkhumbini emva kwemvuluzamcolo. uNkulunkulu uyakukhumbula, akukhathalekile ukuthi isikhathi singakanani. Kodwa iyodwa into eyiqiniso, uthi kuze kube phakade. Uma ethi umusa wami unanele kuze kube phakade. Uyabona uphakade nje wakhe, ngoba naye uyiphakade. Uphakade wakhe usho ukuthi yena uqobo ufunga ngaye. Bazalwane, uyadala uNkulunkulu izinto ezintsha. Kulelo hlanu okulona uzokufela kulona. Kulolo sizo kulo alizile uzokuqeda. Kuleyo nhlupheko onayo ayizile ukuzokucindezela ukuthi ungasavuki. Lisho njalo izwi lithi suyiswa phansi usuku lonke kodwa siqedwa. Ngoba kukhona lo ophakade ophakathi kwethu, ophakade ophila kuthina, esesingasaziphileli thina, kodwa yena ephila kithi. Ophakade, bazalwane, udala izinto ezintsha. Kakade uyena owadala izulu, wadala umhlaba. Konke kudalwe nguye. Angahlulwa yini ukudala okusha? Angadala nalawo maphaphu uma kuthiwa asephelile, awadala uphile. Angadala ukuthi wena uzophila ngephaphu elincane elilodwa. Angadala futhi ukuthi limile, ngoba uNkulunkulu odala izinto ezintsha. Yikho-ke siye siphatheke kabi uma kuthiwa wozolanda izinto zakhe intshontshwe yisitha. Ngenxa yokuthi uma seyintshontshwe yisitha, isitha vele uma singake sibe practical nje bazalwane. Uma ngabe utshontshelwa imoto, uyitholisa njengoba injalo. Ake ngithi nje uzophuca imoto bese mhlawumbe ithathwe ebusuku ekuseni ngabo 11 uyithole. Isukise njengoba kade ithathiwe. Lutho. Sifunelani ukuthatha izinto eseziravazwe yisitha abazalwane? Sihambe sithi siyolanda izinto zethu ebeyithathwe yisitha. Siyifunelani? Ngoba isezona ezidalwe uNkulunkulu. Ake siqapheleni. Owethu uNkulunkulu udala izinto ezintsha. Uma eseyidalile izinto ezintsha, uthi asiqiniseke ukuthi asisayikhumbuli ezindala. Ingalokho, uma ngabe uthola ukuthi umuntu uma ngabe kade ephuza utshwala, ngiyaxolisa ukulinganisa ngotshwala. Uma kade ephuza utshwala umuntu, uma ephenduka uKristu aphile kuye, akabe sayikhumbula i-taste yotshwala ukuthi bebunjani utshwala. Futhi akabe sakhumbula ukuthi kumnandi ngani
ukuba under the influence yotshwala. Kunalokho ubuka usiza, abuka isikhathi asimoshile. Bazalwane, ake sivumele uNkulunkulu aphathe impilo yethu. Uma ngabe sizivuma, sizishiya izono zethu, uyathembeka yena, futhi ulungile ukuba sithethelele, asihlambulule. Impahla, uma ngabe uyiwasha kade ingcolile, uyiwashe ubese uyayirinsa, awube kusabonakala ukuthi-ke yangcola, ngoba isuke isihlanjululiwe. uNkulunkulu wenze njalo, sikhipha sibahle sesimsulwa. Asingalandi ama-blemishes, silande amabala amadala, kodwa asizelulele kokuphambili. Usho njalo umpostoli uPawulu kwabaseGalatia. Akusibo abaseGalatia, abaseFiliphi, kwabaseFiliphi, Philip 3. Uthi-ke pha, kunye engikwenzayo, ngikhohlwa okungasemuva, ngizelulela kokuphambili. Yilokho nje okufanele sikwenze. AbaseFiliphi 3 lapha verse 13. Kubalulekile ingxenye, ngithatha ingxenyana yakhona engasekugcineni. Kubalulekile ukuthi uma ngabe sisizakala, sizelulele kokuphambili, size sifinyelele ekulazini lonke iqiniso. Uma sizothi sesisizakele bese sihlala ndawonye, asizukulwazi lonke iqiniso sihlezi ndawonye. Bazalwana, sizelulele kokuphambili. Ingakho kubalulekile ukuthi njalo uma sifunda izwi, sikhuleke ukuthi Nkosi licacise nalokho becashile, sivezele khona. Nalokho besingakuzwanga namhlanje, bese uthola isimanga sokuthi uthi ngelinye ilanga uMoya oNgcwele akuholele futhi kulelo vesi kade ulifundile. Uthi uma usulifunda bese lichaza ngenye indlela. Nangelinye ilanga, ingakho kubalulekile ukuthi ungasho ukuthi hey, mina sengangafunda lana. Ngiye ngibuke le ndaba yokuthi sekwaze kwaqanjwa isaladi kwathiwa uJohn 14. Inhliziyo zenu masingakhathazeki. Angazi ukuthi owaqamba leli saladi wacabanga ini. Kodwa lelo vesi likhuluma iqiniso usuku nosuku uma ngabe ulifunda. Ngoba uma ngabe ukholwa uNkulunkulu, ukholwa nayindodana, ukholwa uMoya oNgcwele, ngempela angeke ube nokukhathazeka. Iqiniso nje. Noma kungadlalwa ngaleli vesi, liyiqiniso. Angeke ukhathazeke. Abakholwayo uNkulunkulu, bakholwe uJesu, abakhathazeki. Ngoba yonke indawo unabo, yonke indawo ubabiyele, yonke indawo uthi ungesabi. So bazalwane, asizelulele kokuphambili. Vuma ukholwa umoya. Vuma ukuthi uNkulunkulu akwenzise intando yakhe, ngoba yena uyadala okusha. Ngicabanga nje edala okusha kuMose, uMose seshilo ukuthi nginamalimi. uNkulunkulu uthi hamba wena, mina nginawe, ngizothuma kanye nawe kumfowenu Aaron. Aaron wayengeke azavimbe amalimi kaMose. Kodwa uNkulunkulu yena uqobo wayezokwenza ukuthi uMose azwakale ukuthi uthini, ngoba udala okusha. Ingalokho-ke bazalwane, simele ukuthi asizivumeke izono zethu, ukuze singabi nodonga, ukuze-ke uNkulunkulu adala okusha even nasey'mpilweni zethu. Ngoba uma kunodonga, uNkulunkulu ngeke adala okusha, ngoba ububi bethu buzobe busithezile, buvimbile ingalo yakho ukuthi sisize, nendlebe yakho ukuthi sizwe. So kubalulekile ukuthi sivume izono zethu, sihlanzwe, sithethelelwe, sihlanjululwe. Izono-ke izifana ney'ntuli, i-dust. Angeke ukuthi ngoba mina ngavuma ngo-2013 angisenaso isono, ngoba noma ngabe uqaphela kangakanani, i-dust iyahlala. Ingakho siyiklina zonke iy'nsuku izindlu zethu,
Ukuba akunjalo ngabe sikorobha once a week, sishanele zonke ezinye iy'nsuku, mhlawumbe sishanele twice a week. Kodwa manje ngoba kunalezi zibi esingathi noma sivalile zibe khona, lezo zibi eziyizizindlo, lezo zibi eziyimicabango, lezo zibi eziwukubheka nje bese kufika umcabango. Ingakho kufanele sizivume sizishiye zonke iy'nsuku siyavuma ukuze uNkulunkulu adale ukusha nakithi. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe angazi noma inqamukile yini le VN, kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi la ekunqamuke khona uma kukhona kuzoxhumeka. Ngiyacela sikhuleke. Siyakubonga Baba wethu ongcwele, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Umusa wakho uyamangalisa. Ngiyakubabaza kwamanje Nkosi, ngiqale ukukhuluma la izwi lingaphumi nakahle. Kodwa sekuze kwaphela ngiyalizwa liyaphuma. Ngikunikeza udumo uNkulunkulu wami, uma ngingaqali mina ngikudumise, ubani ongakudumisa? Ubani ongangidumisela wena uma ngabe mina ngingaphakamisa udumo kuwe? Siyakubonga-ke Nkosi ngezwi lakho ntambama. Siyazi ukuthi ngempela uyalifakazela, uyakudala okusha. Usuku nosuku siyabona. Asikaze siphile osukwini esasake saphila kulo. Ngoba uNkulunkulu odala okusha zonke iy'nsuku. Asikaze Nkosi sangena nasogibeni sake sangena kulo. Ngoba uNkulunkulu osivula amehlo udala okusha zonke iy'nsuku. Siyakubonga Baba wethu ongcwele. Iba nalowo nalowo olalele. Nkosi sivula amehlo, sivule indlebe, siphe ukuqonda. Nesikhathi siyasondela. Nkosi uthe masibona amanyala nencithakalo, asokwazi ukuthi isikhathi sesisondele. Siyakubona-ke Nkosi namanje. Siphe ukuqina ekwazini wena. Singasiphileli thina kodwa siphile uKristu aphile kithi. Siyabonga-ke Nkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, inkosi uJesu ibe nani. Siyakholwa abanye benu sizohlangana nabo enkonzweni zikaJulayi ngokuvuma kwenkosi. Nabangezukuphumelela siyazi sobe sihlezi nabo ngo-YouTube nangama-VN. Siyakholwa ukuthi imikhuleko ihlangene, ihambise iphungela emnandi kuNkulunkulu. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu ngothando olungaka sithanda ngalo. Singelutho. uJesu Kristu inkosi. Amen.